Uma ungafuni ukwazi okuningi kodwa ufisa ukwazi ukuthi i-debt counselling ingakusiza kanjani, nazi izinto esikwenzela zona kwa-NDA. Okokuqala, sixoxisana nezindawo ozikweletayo phecelezi ama-creditors wakho ukuze ungeke usathola lezi ngcingo ezingakuhlambalaza emsebenzini noma ekhaya ezibasela imali yezikweletu. Uma ungaphansi kwe-debt review nathi, izinto zakho eziyigugu zivikelekile njengomuzi wakho kanye nenqola yakho yomlilo zivikeleke ukuthi zingadliwa ibhange. I-National Debt Advisors akusiyona inkampani engumafikizolo kulomkhakha wokusiza abantu ngezikweletu. Sina basebenzi abadlule ku-400 abaqashelwe ukuthi bakusize ngezikweletu zakho futhi bakwehlisele nomthwalo. Kwa-NDA sizokusiza ukuthi uphume ezikweletini, sizoxoxisana nabo ukuthi behlise inzalo kanye nemali oyikhokhayo nyanga zonke phecelezi i-installment sakho. Uma sewehliselwe i-installment sakho nenzalo yakhona, uyakwazi ukuphila kangcono nemali eyanele, ubhekane nazo zonke izidingo zakho nyanga zonke. Lokhu kusho ukuthi uzoba nemali eyanele ukuthi ubhekane nezidingo zasekhaya futhi nezikweletu zibe zikhokhiwe. Uma ubona sengathi izikweletu zakho ziyakuxaka kanti futhi awazi ukuthi wenze njani, xhumana nathi namuhla sikubhekele ukuthi ungasizakala kanjani mahhala, phecelezi sikwenzele i-assessment yamahhala. Khululeka, ungatatazeli, sikhona sizokusiza.